Usithokozo uthi wena nomuntu wakhe ngathi niyakhulumisana. Ubani umuntu wakhe? Bexis. Umuntu wamusa. Hey, seyithiki manje le ndaba lena. Khona okunye ukutholile mhlambe ubani. Khipha iqiniso pheki man. Just come out with the truth. Oh, Akwenzeka ntoni kanye? what the truth? Igama lami ngisithokozo ngasithola ngihlala eJeep ngithandana noBexis. Mina noBexisa isikhathi esinaso sahlangana sesina 4 years manje. Sahlangana eJewel City. Wacela amanamba ke ngase ngamnikeza ke. Saqala lapho ukukhuluma. Nje masihlangana lapha eShoprite yabo. Kwaba umuntu nje ukuthi yazi ngoba uselokho engincane ngifuna inamba yabo ethi ngisase ngimnika. Angangamnaki lapho. Ngamnikeza ke inamba. Engifonele ngoWhatsApp yabo. Ngesikhathi ubheki engishayela ukuthathe izinsuku. Lokho efuna uzongibona ecela uzongibona ngithi okay efika abo sikhuluma nje ngambona ukuthi hayibo lo bhudazi u right unesikhathi unesineke akajahi izinto unothando futhi befika la ngishala khona abo engithathe mhlambe sihambe sepakini le Jeep Park siyesamoya siyodla abo engikhipho bengajahi ukuthi kumele ukuthi ngize ngihambe ngimvashela la hlala khona benesikhathi nje esho ukuthi angijahile. Izinto angizela zona ukuthi uhleze khona for mina akazi nje azangilahla noma nginenkinga and uyakwazi ukuzehlisa uma ukuthi khona la aron khona. Igama lami uBexisa ngwamyeni ngokuhlala ngihlala eKatlehong ngiqhamuka eKZN endaweni yaseMtletsheni la ngihleli nomuntu engiphilisana naye Sithoko sasise Shoprite leyo mall lapho eJewel City. So ngambona ke nami ke ngathatheka ngalendlela leyo. Ngizama indlela zokungena ngikhuluma naye. Hayi ngamncenga ke ngalendlela ngamncenga ngayo ke. Sagcina engibolekile inamba yakhe. So ingxoxo yethu ke yaqhubeka ke. Wathi mayengibona naye. Nama ngemboka shathi amahlake yabo. Ngenga attractor nje ngithi ngifuna ukushaya one ithi bang baleke but ke thema siphilisana ngabona ukuthi hayi akusibo buhle kuphela lobe ngakubona khona nokuphila. uBexisa ngimthanda ngalendlela ukuthi angibabona abanye abantu besilisa abekho nje bahlala emhlabeni uyena kuphela ngiphelele nje nginalokho ukuthi nje ngiright ngaye uyangijabulisa futhi. Mina nje itekachazeki ngamthanda nje ngalendlela ukuthi angazi ukuthi ngachaza kanjani. Ngiyafisa ukuthi sibe nobudlelwano obuzokwazi ukuthi sakhe ikhaya sibe nabantwana abazoba sikhaya futhi kumele sobabili. Ubheki ekhaya waziwo usisi wami bayazi bona ukuthi ngina umuntu kodwa angazi ngize ngimi-introduce ekhaya waziwo usisi nje kuphela. Bengithi vele ngoba ubekade ethembisa ukuthi uzovela ngoDisemba ilabe bezomazi khona ke. Sinakho sesiba nenkinga sengimthola nalentombazane ngase nganqaba ukuthi eze ekhaya. Ngisola ukuthi uBexisa uyangijolela nobomkazi. Sengibabambile awuthu kodwa uyaphika uBexisa mangikhuluma naye ngimbuza. So ngibhalele iface to face ngoba ngifuna ukuthi bengisize ngikwazi ukuthi ngihlangane nawo ubuthu. Namhlanje sibizwe usithoko uthi man ana kune issue nyana enefanele kube nomuntu siyomfesa asizwe inkinga yakaSithoko ukuthi iqalaphi futhi iphelela kuphi. Sanibonani. Yebo. Njani? Siyabonga. Ngiyaphila. Igama lami nginguSipho uAlfi. Ngikhuluma nobani namhlanje? Khuluma noSithokozo wasithola. uSithokozo. Nice to meet you sis mami. Ubhuti. uBexisa wami. Njani? Siyaphila. Siyaphila ngasini. Ni nervous. Ngithukile. Futhi nikhaphule njani wena nosisi uThoko? Sikhaphule right. Sure. Ngabantu abaphumayo ngabantu nje abasidlalela endlini. Siyaba nokuphuma sonke kodwa ngesikhathi esiningi mina ngihlala ngisetohweni lami. Okay. So
ngiyamdedela yena ahambe nabangani. Unokungikhipha nokuphuma nami sometimes manginayo imali ngiyamkhipha. Mangasi sisithoko yini into oyithandayo ngobhuti obheki? Unothando, inhliziyo enhle, unempatho. Bese wena bhuti wami Uyangenza ukuthi ngiyifile ukuthi ngumuntu wesilisa okudeserve kuba umuntu wesilisa. Indlela ngiyangihlonipha ngayo. ngiyakuzwa bhuti wami. Yeah. Ubheki noSithoko bayi-couple esharp. Bona uyabona ukuthi bayi-couple egrand man. Bayazixoxela, bayasmile, bayathandana labantu. Wena bhuti Bheki, sizokurelease again ukuthi uyoziprepare because umama khona into nje. Surprise. Okay. Sharp. It's time for me to release ubhuti Bheki ukuthi ayoziphoshonga so that ngizothola indaba kahle ukuthi iSithoko zikhiphane. Manje iSithoko zikhiphane. Hayi, Bhekisisa nale ntombazane lo bomkazi hayi. Ubomkazi igama lakhe? Igama lale ntombazane le angijolelana nayo. Eyakuphi? Angiyazi kodwa wathi i-colleague. Sema sengithola ama-conversation ngaphinde ngambuza ngayo. Waphika-ke unalo futhi talent lapha. Manje lawo ma-conversation bewathini uma wafunda? Bebekhuluma nje sithando sami yabo baby. Lokho ukuthi nje vele bayathandana. Sure. Yabo sibonana nini yabo. Hayi uBheki uwenza ukuthi ngingaphindi ngimthembe. Angisamthembi vele. Bekade ezosafela ekhaya ezovela. So uvelile ekhaya? No, angizange ngisavuma ukuthi avele. Oh, azange usavuma. Angifuni ukuthi ngimvumele usevele ekhaya ngibe ngazi ukuthi nento eqhubakalayo phakathi kwakhe nobomkazi. Ngiyathola. Kusho ukuthi uBheki bekawumuntu ohambisa indwendwe ngabo Sithoko. uSithoko wathi no, stop the lorry, stop the bus. Ufuna ukuchecka kahle kahle ukuthi no akunanex ngaphansi kwamakhwapha and wathi makafika wathola amakhwapha a heavy. You see now, no more lobolo. Ngokuqala umbamba or sekukaningi. Okwesithu ngoba kokuqala mangimbamba ngithola ithombe zakhe lo sisi. Wathi colleague ngamkholwa ke mina saba right. I'm a little taken aback man because I was expecting izinto ezisana from uBheki. Uyama uBheki uthi umuntu oquiet nje. Bheki sisa. No, sisibheke wena manje. Ukhe wamface yena usisibomkazi wamfonela, wamtexta, awukazi ukhulume naye. Ubomkazi angizange ngisibone isidingo sokuthi ngimbuze ngoba vele ibi obvious ukuthi bathandana. So mase sifika kuye ufuna ukuthini kuyena? Hayi ngizombuza nje ngakubhekisisa ukuthi mhlawumbe baqala nini ngelento yabo. But wena if kuukuthi into yokuthi nje bebazidlalela uzimisela ukuhlala. Yeah, mawukuthi bona bebezidlalela and bayahlukana futhi. Very good on news talk. And nani nenzeni kanjalo before you tie the knots. Check ukuthi are there no other knots that can make your situation a knot. Sisithoko. Sizohamba manje yena siyomface yena ubomkazi wakhona simbuza ukuthi kahle kahle yini iskeme sakhe yini inkinga yakhe. Asambe kasiswami. Hayi sengilizwile iphepha ukusithoko. Asambe siyofeyisa ubomikazi ngifuna ngitshele kahle ukuthi what eats cooking oil, what's going on sambeni. Alright, singifonele nabantu babuze ukuthi ukephi na so that sizohambela into ekhona. Sihamba noSipho ngithukile ngasaba ngoba ubomkazi yena ngeke ngambona nasethombeni ngabothi lo sisi lo ukhulile and amsho mdala nakena uBhekisisa. Bengithukile nje ukuthi uBhekisisa yini vele ayifuna kulo sisi ngoba phela mudala futhi. Sawubona siswami. Unjani? Igama lami uAlfi. Bomkazi. Oh, pleased to meet you siswami. Andibazi abantu. I was confused bangobani abantu dibana nabo. Usisithokozo uthi wena nomuntu wakhe ngathi niyakhulumisana. Ubani umuntu wakhe? Bhekisisa. Umuntu wamusa. Hey. Ubani umuntu wakhe? Bhekisisa. Umuntu wamusa. Hey. Isikhathi singakanani wena noBhuti Bheki nizwana? From 2019. 2019. Yo. And then when mazi kanjani? Umuntu wami. Sisahlangana 2021. Seyithiki manje le ndaba lena because ubomikazi ukhuluma ngendaba yaka 2019. uSithoko ukhuluma ngendaba yaka 2021. You understand ukuthi manje asazi ukuthi urechte ubani. What's the truth? Ubhekisisa uyahamba emvasheni endlini yakhe. Ngibona nayo. Sometimes angihlali apha.
Hayi shuthi uyakwazi ukufihla ubhekisisa ngami ngiyaqala ukubamba last year. Akwenzeka ntoni kanye? Uthini yena xa uthetha naye senje uzothetha nami then uthini yena? Yaphika. Hayi ngisenaxaka. Nami ngiyarealize ukuthi hayi imini sayijik ngoba mina ngifikele 2021 empilweni ngabhekisisa. Awazi ukutshela lutho ngami. Besine complications like I'm not sure but besike sabikho right. Senje bawathi bawukhona umuntu but zanga nemoto. Shuthi vele nje kusukela ekuqaleni vele sathi masiqala into esayiqala ngamanga. And wena uyandazi wena? Mina ngikwazi last year nakhona ngithola ithombe zakho efonini yakho ubhekisisa. Wathi colleague. Ayingumhlola ke ngolweni sendabhideni sendamuncu andifuna uxoxa. Ngizange ifike engqondweni nami ba noma into serious because ngumuntu ofike emva kwami. Ungakhona ukuhamba nathi sisiyokhuluma naye ubudbheki simuze ukuthi yena uyihlaziya uyithini. Uphi yena? Bhekisisa? Hayi. Ukhona naye. Ngikhaluva babuye ke ngokumnene uyithethayo. Hayi masingeni siyothetha naye again asambeni. Hey ubumkazi sekaphefumulela phezulu manje and before izinto ziba tricky asambeni siyofacea noBheki. Ahle kahle uye kufanele asitshele ukuthi ubani number 1 kule situation lena because ubomikazi Sithoko let's go find out sambeni. Sawona budbheki unjani mfethu? Right. Ngiyaphila. Njengoba beyeshilo uthe ufuna uxoxisana nawe kancane nje kukhona afuna ukuthi nikukhulume. Mina ngizonishiya ke ngoba bathi indaba zabantu abawu2 azingena ngisho. Uzonishiya ke sisiwami uright masne? Okay, subsisi. Alright. Mina ngifaka uSithoko lana, ne? Bese ngiyahamba mina ngiyohlala nobomkazi emotweni. What these two don't know is ukuthi we are listening and we are watching them from a screen in the car. Asizwe ukuthi uyophuma igaxa ezingakanani. Good. Ngizokutshela ukuthi indaba mina bengithi kunezinto engisayilungisa. Ngingabelele ukuthi uhambe ekhaya. Yonke into sengayazi engisengimbuka njengomunye umuntu yena. Anganaliqiniso. Into enza ukuthi ngingabe ukuthi ngaso ngathola ama conversation akho noBomi. So waphika wena. Shuthi kushubile ke manje. So ungilethela ngoba mhlawumbe ngifuna ukuba neshow angithi nasa kwenzakala lutho phakathi kwakho noBomi. Angithi ngisho ngathi uBomi senza naye. Oh akwenza lutho. We're just a friend. Vele ngayibona vele ngiyislima nje kena. Shuthi nje vele ngabona yonke lento yethu umdlalo. Ngiqale nini ukuthi mhlawumbe nichase nawo uBomi ukuthi nje ukuthi lapho umngane wakho ukuba bangani nje. uBomi ngimaze before ngikwazi. Oh beningabangani nje. Yeah, because besisebenza ndawonye so nje communication nje ama colleagues. Sikange ngiphathe kakuhle into abana ndimvesithi ndicolleague yakhe. Ndaqomba ndirhalede ndifike like ndithethe naye face to face ndive into abana ndicolleague yakhe like ibingaske andibone ayitsho lento phambi kwami. Khona okunye ukutholile mhlambe kubantu. Ngifuna ukwazi lokho nje kuphela. Keep iqiniso Bheki man. Just come out with the truth. Hawu. Empeleni ufuna ukuthi siqhubeke nama processes ebesiplanile. Yeah, sizoqhubeka. Yini lengake yenza ukuthi uzongihlelele ngalendlela? Hayi ayikho into etheni. Ukuthi nje uspecial mina. Ngiyabonga ukuthi iqiniso lakho. Ngitshenile. All right, I've had enough. It's ngithathe ubomkazi ngimfake in the fire so that sibe yi4 esithandweni somlilo wakanebukadnezar. Yes, good. Ngifuna ubona reaction yakaBheki. Ngize ngathi igazi langishiya ngezwa Sisithoko nikhulume nafika kuphi? Ngimbuzile. Ngamtshela ukuthi ngicela ngitshene iqiniso. Wathi hayi akwenza lutho. Umngane wakhe nje kuphela. bahlangana kanjani? Bheki, ndingumngane wakho. Angiyazi mina into ngizoyithi. Thetha mfondini. Bafethu ubomkazi libuya nodaka. Ngifuna ukwazi iqiniso. Good. Khuluma. Umngane wakho. Hayibo. Bese kwenzakalani phela? Ke wathi ngivise ngihanga bengathi athi ngirespect ila ngiphole khona. uBomi kahle kahle bengisebenza naye yabo.
from 2019 kodwa-ke sibe sesihlukana hhayi ukuthi sihlukani ukuthi asisathandani kuvele kwathuleka ngenxa yokuthi besinengxabane khona kwathuleka kodwa bendikufonela mos nawe undifone kanjani Yabona ubheki ukuthi umuntu ongakhulumi kakhulu but you can catch ukuthi we've caught him in the mud. mina uma ngihlangana nawe wena uthe usingile isikhathi kuthulekile naye beyithulele nami ngiyithulele ngapha ukuhlangana kwami nawe ngakufokhasa kwena uSithoko wayesanda kufika ngaleso sikhathi empeleni hhayi ukuthi ngikuchithele ngiyaxolisa kusho nje sesina more than 6 naqhubeka naba right kodwa wena bosunami kodwa naqhubeka naba right nobunye yaqhubeka into yena right kodwa sengikhona nawe futhi vela angisoze nahlukana and ungenza usilime ngiyakubuza uyamphika xa bendihleli phambi kwakhe ndisiva yonke le nto ayithethayo ayivakalanga kamnandi senza uba ekuqaleni bengacaci uba ukweliphi icala i-relationship yenu kanjani bese-right before ne so kwaba khona ii-complications so bengabikho nto besizama ukulungisa ngoku kusho ukuthi umuntu onamanga lena ini ngaye ke nombuzo usuekhaya uhambe kubo futhi naye so uthanda yena mna ndithoyi yakho into yokudlala wena bomkazi nawe bekhuluma into engaphakathi kuyena ukuthi ukhuluma nendoda yakhe naye ngiyakucela ungaphakathi kaloku ndibhizi mna nguwe ncima lungisa izinto nawe Ubomkazi stands on business. indlela akafike ngayo uSithoko kwaba nezinto ezithize ezingenza ukuthi ngidecide ukuthi ngimthathe noma ngiphethe i5 rand kumele mina ngaso sonke isikhathi ngithathe 10 kule 5 rand yena sale no4 rand and uma uthi yabuza ukuthi awuboni ukuthi kwenzani Angifuni ukuthi manje ngiyenze obvious but kukhona a specific culture ekuthiwa amantombazana wakhona athanda imali but also expect ukuthi umuntu athande yini wena uyithanda wena imali ubomi bomuntu othi mangabe ngimnikeza leyo mali engimnikeza yona vele uzodemanda enye khange ndicingele into yobana ingade ibe serious kube into enode isohlukanise wena ngendlela engiphile ngayo nawe from 2021 until manje siba nokubambisana somna bendibambi bendikurobha all along bengamthathi serious because beyenza into endiyifuna uba makayenze that means mna bendimfoster mhlawumbi so I feel bad ngaloo nto leyo mina nje bengifuna ukwazi iqiniso bengifuna futhi ukuthi ngizazi ukuthi ngimephi and then mna undifaka xa kutheni angithi wena njengoba usukhona manje ngifuna ukuthi uma ukuthi uyakupheka akwazi asho la ukuthi okay angikwazi nami ngikhona nami ngibona bengisalinda ukuthi siqale singene emshadweni ngaphambi kokuba avele ngifuna ukuthi ngi-understand ukuthi okay ukhona wena umuntu nahlangana 2019 shuthi yimvele engifike emumva vele ngoba kakade asingayibali eminyaka uye vele nje It's a junction. Are you turning left? Are you turning right? What does the K53 say, Bhekisisa? Manje ngoba kufanele siyiphethe ke uthatha siphi isinqumo bhuti ubheki. Ngisacela ukuthi ngicabange ngikwazi ukukhulumisana nomama sisiwabe. Sizokhuluma nje la sonke. Wena nje isho ungaphakathi enhlizweni yakho. Ungenzeli umunye umuntu ifavor mhlawumbe uzophatheka kabi. Nami ukuthi phela angisiyo lento ubucathi ngiyona noma angithandi njengayo lungile mina ngizokwamukela qhubeni impilo ngibe nankinga ngiyakupulisa futhi What you want sometimes does not correlate with what's going on in your heart and in your head. But tell us, manje phela usesiku Gold City. Ngifika kuwe mina nganga-expectanga ukuthi ngizothola umuntu ofana nawe. But indlela owenze ngayo kumina iyona yenza ukuthi ngibe nokuhlala ngibe namehlo akwazi ukubona phambili ukuthi after isikhathi esingaka singabe sesi-achievile lapha nalapha kodwa waqhubeka nombono angeke uzumazi umuntu ingakho ngikubenzima ukuthi ngichoose Before simrelease usisibomo fanele azi ukuthi useseyingxenye your relationship nisese relationship or kwenzakalani confused akazi ukuthi enze njani and mina ngiyakholwa ukuthi ubheki yamthanda bomkazi singizwe kuwe kuqala ukuthi wena udecide ufika kuphi yena ubhekisisa mangabe ethi mhlawumbe uthi uzohlukana naye iqhubeke nami anginankinga ngizoqhubeka naye kodwa uma ethi uzohlukana nami iqhubeke nentombazane angeke ngibe nankinga futhi uma ukuthi uzoqhubeka nasizotho mina ngeke ngizengikwazi ukuba sesithenjini mina wena sisibona if ufuna yena it's fine but into engayifuni i1 ba athi apha phambi kwenu uzohamba nayo okanye ufuna yena emva koko later mhlawumbe unfonele ndifuna loo nto uba wenze sure if ukhetha yena wenze sure uba ophinde undifowunele ayi mina ngazi ukuthi obheki ichemical ayisebenzisayo injani because both of these women are now surrendering the decision-making process to him.
Ndime ndawoni bhuti because ngoku ndiyantengantenga nje ndiphakathi ngoku ngazuthetha into evakalayo nyani. Ngisacela ukuqhubeka namalobolo. Thatha isinqumo. Ngiyabathanda bobabili. Angikhona ukukhetha. Ubomi Uhlukene nami. Ngayibeka kanjani? Asizwe ku. ngifuna ukuziphuma kwena. Wayengaphumi kwena. Asizwe. Ngizocela bonke ukuthi unginike ispace kancane. Okay, ucela ispace. Kancane. Unezi space kancane. Angibeke nje bomi ngiyakuthandela. Akulingi uthethe loo nto leyo. Bheka. Ungakulinki. Lokhu uyaphindelela uyamtshela ukuthi uyamthanda. Kodwa yena uyadecide ukuthi ufuna ukuba nami. Ingenze nje ngazizwa ngalendlela ukuthi shuthi ubomkazi vele uyathanda wona. Ndingahamba bhuti. Mana, ungaqala umteterama. Kwena ukuthi unginikeze indlebe ngandla. Ngifuna wazi ukuthi ekutheni ngichoose njengamanje. Kusekutheni ngithathe isinyathelo sokuthi ngiye phambili. Because njengamanje besike sayihlala phansi sayikhuluma lento ukuthi ngiyafisa ukuthi sithi masiqeda izinto zethu kube ukuthi kube seduze ukuthi kube nomuntu okhona ozoba ingxenye yefamily. Ngiyakutshela mina namhlanje ebusuku uyobe amtexta ubomkazi athi man sorry. That shows ukuthi lo muntu lona usabathanda boyithula abantu. But because sile sathi hey piki mabelani naye wathi hayi sala gentleman ngithanda usithoko. But we know the truth. Ubomi. Ngaphandle igama lami ngathi ngokuqhubeka ndithetha ngigqiba ndithiqibile ngoku engathi uthi ngicela wami Singabashiya sis. Le experience yonke ewe ayikho mnandi tu futhi kubhlungu but into ebalulekileyo lena uba ndizibonile uba ndindawoni because nyani ke benza waste ixesha lami. At least I know uba ndime phi sendiba ndifree ngoku noba nyani ke benzolibaseka ndibe ndilandele emva komntu yena eyazi uba ungaphaya kwam. So i-right ngale ndlela. Wangaqhubeki nawe ubomi ngoba cacile ukuthi uyamthanda lokho ngampela. Angithi ngishilo ngathi izenza ifani zabantu. Mawufuna abantu abayithu ngesikhathi esiwani. All you need to do is say mamela ngiyakuncanywa but ukhona la inhliziyo yami isesekhona and angikho sure ukuthi kwenzani so that loyo muntu loyo omfunayo naye azi ukuthi this is what I'm dealing with. But also now umuntu wesifazane, if you're in a position where you find yourself ukuthi umuntu wakho wesilisa akazi ukuthi ayenzeni, take the onus of making decisions because angeke uhambe nomuntu ongakwazi ukuthi decide ukuthi hot cold left right is khipani. Decide now. Angithi ngishilo ngathi izenza ifani zabantu. Izenzo zami mina ngithanda izenzo. Not ukuthi ngithanda izenzo. Ngiyakuthandana. Ngiyakuthanda ne. Kodwa into wena ongenzele yona noma uyenze kumina it's more than love. Isinqumo sami mhlawumbe songijabulisa ngazi kodwa usithoko udown ngihlonipha. Ngikwazile ukucongobezela ngibeke imali engiyibekile. Uyakhumbula endlini ufika kumina uqala ufika kumina ukuthi benjani but manje senjani. So kunomehluko. Ngizomnika isikhathi sokuthi ngimbheke ukuthi uhlukene nawe ngempela yini. Mawukuthi ngiyabona ukuthi bahlukana ngempela sizoqhubeka. Mawukuthi mhlawumbe bengikhohlisa ke angizomkhulula ukuthi aqhubeke nawe bomngazi. I-face to face ingisizini. Ngoba ngiyalazi iqiniso manje. Nemfihlo le yapha efihle ngabe ngazi ukuthi kusukela ngo-2019 bengithethe into last year. And there you have it, Bantwana Basekhaya. That's another episode of Face to Face. Niyabona. Bafethu. You can't have your cake and eat it. If ufuna abantu abayi-2, siya understand. Inhliziyo ayiphakela. Kodwa fanele nawe ufunda ukukhuluma nalabo abantu labo. Ubatshela ukuthi na mina ngithanda no-2 and angikho sure ukuthi ngiyenzeni kule T-junction. Kungenzeka nawe mntana sekhaya ukuthi uyabona ukuthi mina lona kufanele siyomface because wenza ishirawu ku relationship ya. Mina ngingusipho Alpha kwaMkhwanazi. Namhlanje angifuni ukusukuma. Ngifuna ukuhlala nje ngizicabange because igeme zenu. Ngizonibona next week.